Inhlangano engamele ukuvota i-IEC ithi ikhathazekile ngembiko ngokuphazanyiswa kwezinhlelo zokusabalalisa nokugcina izinto ezizosetshenziswa njengoba-ke kuzoqala ukhetho namhlanje ngomsombuluko. Lokhu ikusho esitatimendeni esikhiphe izolo ngeSonto. Ngesikhathi kokusabalala kwembiko namavidiyo ezinkundleni zokuxhumana ngezinto zokuvota besifika kumtapolwazi eHammersdale. Abaningi bathe ngamaqhinga enhlangano ebusayo njengoba-ke bebekhala ngokuthi ukufika kwazo kakukho-ke emthethweni. Ngomgqibelo kusabalela imibiko ethi-ke kuleli lokishi kubonakala iloli elikhulu ebelihambisana nemoto yakwa-IEC kanye namaphoyisa ebelithwele izinto ezisetshenziswa uma-ke kuyovotwa okubalwa kuzona amaphepha okuvota ngawo. Amalungu ezinhlangano ezahlukene akhala ngokuthi-ke bezingaqinisekisiwe ezokuphepha-ke lapho bekumele kubekwe khona lezi impahla. I-IEC igxeke labo-ke abaphazamisa izinhlelo zayo zokuyogcina izinto ezizosetshenziswa uma-ke sekuvotwa. Sifisa ukubeka kucace ukuthi lezi zinhlelo zisemthethweni futhi-ke obekwenzeka kuvumelekile njengoba-ke sinezindawo ezahlukene esigcina kuzona izinto zokuvota njengamalungiselelo ethu. Amaloli athutha-ke izimpahla zokuvota bebehamba namaphoyisa njengokuhlela kwethu okuyiwo-ke abeqinisekisa ukuthi ziphephile. Amaphoyisa abezophinde kagade izindawo lezi esigcine zona lezi impahla ukuze kubeke namhlanje izolo bese-ke ziyiswa-ke esikhungweni zokuvota, kusho-ke i-IEC esitatimendeni sayo. Lokhu-ke bathi-ke kakwenzekanga eHammersdale kuphela, kwenzeke naseChesterville eThekwini. Uhlelo-ke lwawo i-IEC ukuthumela-ke izimpahla ezindaweni-ke ezithile lapho zigcinwa khona ngosuku olwendulela olokhetho njengoba-ke lokhu kuqinisekisa ukuthi-ke izikhungo zivulwa-ke ngesikhathi esifanele ngosuku lokuqalwa ngalo-ke ukuvota.